Lona okhulumayo umntwana uveza ukukhanya wakwaButhelezi. Umntwana ngokuzalwa eNdlunkulu yakwaZulu, omunye umuntu uzodideka ukuthi wayesethu umntwana lo muntu kodwa engwakwaButhelezi. Ngiphinde ke ngibe inyosi kuyiNdlunkulu yakwaZulu. Ngiphinde ngibe inyosi kuyiNdlunkulu yakwaButhelezi yakwethu ekhaya. Kwaphinda ngene ukusho ukuthi nje nginyosi yesizwe kona wakwethu. Mhlambe ngokomsebenzi wakho owenza namhlanje siqala sizokuthi njengoba sibona la emthondaneni emkhandlini waseKingcwatshwayo ungasibeka mhlambe ukuthi kwenzekani nosukwini namhlanje kule ndawo. Osukwini lanamhlanje ngingachaza ukuba kuusuku lapha okuzofundwa ngengonyama ngonyama namhlanje lufana nosuku lweyitelezi nolakusasa liyobe lunjalo ondini lapha impi ezobe iphakelwa khona. Bengisathi ngizobuza ukuthi singakubona lokho namhlanje kwenzeka ngapha ezulwini lapho yasho impi okusasa ngapondini. Noma ngeke ngazi ukuthi imicimbi namhlanje ekanje ingaba khonani kwela seZululand, kodwa nginayisho ukuthi kusasa ifanele ukuthi impi iphakwe iphume iyokhempa eSandlwane njengoba endulo yaphuma yayokhempa ayithanga iphuma emakhaya yabisi isiyolo, kodwa yaphuma yakhempa yafika izilungiselela njengoba amangisi aseshilo ukuthi ayihlanganisa iSandlwane emva kosongo lokusongelana. Nanka amangisi esethumela isikhumba ethi ngonyama ucetshwayo ayibale uboya, mayikeze yakwazi ukubala uboya iyobe yakwazi ukubala amasotsha eNdlovukazi. Nayi ngonyama ithumela uphoko ithi nxa ukwazi ukubala uphoko uyobe yakwazi ukubala amabutho kwaZulu. Mude kumlando wengonyama ucetshwayo ekunyakazisweni ngabamhlophe, ekunyakazisweni kwalombuso kwaZulu. Impilo yaseSandlwane ke isikhumbuzo ke kithi njengoZulu ukuthi sisuka phi, isikhumbuza ngalo babonye bukaZulu obahlakazwa ngabamhlophe ukuze uZulu wehlulwe. Mhlambe shene ungonga ke uncanci noma ukhombisa umuntu ukubaluleka komkhosi njengoba kukhona iNdlunkulu inesilo esinaso idlula mithi. Kunabantu asebengazi ngokhosi abazi mhlambe kugcina komasiphathe kunekhansela. Mhlambe ungathini kumuntu onjalo ukuthi azi ukuthi cha amakhosi akhona futhi naphakade akhona. Ngingasho ngithi ukubaleka kobukhosi kuleli likaMthaniya kuyinto enkulu njengoba sanqobe eSandlwane ngoba sasinobukhosi, sasinobuholi, sasinokulawulwa, sasisinqobe empini yaseSandlwane. Emlandweni kuthema kuboshwa ingonyama uDinuzulu ezalwa yingonyama ucetshwayo yabisihuba ihubo ithi umkhonto uyosala uzenzela kwaZulu isho ngoba iboshwa okusho ukuthi yayibuka ukuhamba kwayo lapha eyayoboshelwa khona ukuthi izwe ngeke labuseke, izwe elinganabukhosi ngeke libuseke, izwe lingenanduna ngeke libuseke. Uhulumeni ulandela ngemumva ngoba lelizwe libunjwe ngobukhosi alibunjwanga ngohulumeni. Esengisho ukuthi ke umuntu wakwaZulu okhonzile kulelizwe lakwaZulu ezwe likaMthaniya ufanele kuba abuqonde ubukhosi futhi abuhloniphe ubukhosi ngoba buyisiqalo bombuso walapha kwaZulu. Akukho kwakukhona ngaphandle ukuthi abantu bephathwe ngamakhosi, abantu bephathwe zinduna ukuba beyiqonda ukuthi akuyibo ababanye abantu kodwa bangabamakhosi. Zomthinta kanjani umuntu engowenkosi? Ongakho ke sifanele ukuba sibuhloniphe ubukhosi ngoba uyibona ukusivikelayo thina njengabantu. Shenge sibafishane kumahubo ngizowuthinta ihubo mhlawumbe ungathi caphuca mhlawumbe ukuthi lihuthwa kanjani leli hubo elafela ngesikhathi ngonyama iya ebengilithinta lingele ngonyama uDinuzulu eyindodana yengonyama ucetshwayo, kodwa ke akhona awaye ngawengonyama uDinuzulu ngonyama ucetshwayo
nakho sihloma sebethi akashongo njalo kandaba bathi so olusalwa nempi akashongo njalo bethamadube esandlwa yilo lelo eliyobe impi iphuma ngalo okanye bethi hloma sambe bathi he kusho umdlampisi yonke amahubo lawo engonyama ucetshwayo Jinindo Mnyama. Wow. Mhlambe sesiphethe nje. Mhlambe ngokomsebenzi wakho siyathanda ukwazi ngomsebenzi wakho njengoba usuke wasibekela nje ukuthi uyinyosi yesizwe. Mhlambe emsebenzini wakho uthola kunjani kwi-age yakho wenza umsebenzi ngoba mhlambe langaphambili sikhuluma ngoshenge okuzalayo sikhuluma ngoba ungomani abenza lo msebenzi sisubukela kubantu abadala kuwena kusho ukuthini ngoba kwiminyakeni yakho wenza umsebenzi omkhulu kangaka wamakhosi amadala. Kumina ukungena kulomsebenzi kusho lukhulu engiyaye ngibuka ukuba ngangidalelwe ukusebenzela amakhosi engibuka njengesibusiso ngolimo lokholo ukuthi nxa umuntu uNkulunkulu athatha isipho singaka asibeke kimi okuyisipho esilindeleke kubantu abadala esingabukeki kumuntu omncane kodwa ke into yakwaZulu inhle ngomuntu omdala inhle ngomuntu omncane ngoba into mayisinabantu abadala bodwa ayiseyinhle into mayisinabantu abancane bodwa ayiseyinhle inhle kodwa into ngenxa yalabo abantu ababili okusho ukuthi lokho kimi ukuba ngithole ithuba elingaka lokusebenzela indlunkulu kaZulu njengenyosi nendlunkulu yakithi kwaButhelezi njengenyosi kuyinto enhle kakhulu kimi engifisa uba uNkulunkulu angigcinele nje kukho ngihleli ngiphila ngaphansi kwakho. Shenge siyabonga kakhulu nangesikhathi sakho izingonyama mitha ziyathokoza kakhulu. Ngiyathokoza wena wenkosi ngithokoza kakhulu nawe Hlanga.